Hayi mfowethu ngithi manje ngibuze ukuthi kade sagcina ukubona lapha ekampanini mfowethu kungaba kwenzakalani? Hayi angisafuni indaba yokushayela amabhasi mina. Kungani mfowethu ungasafuna ukubuya ngoba sizwile ukuthi ngathi sowushisile nokushisa ibhasi khona lapha enkampanini? Ngibona wangithi ungangikhumbuzi leyo nto, ungangicasuli, uyangizwa ukuthi ngithini? Ungangicasuli kwawena. Ngoba leli tile ngizokuthela ngale ebusweni, uyangizwa ukuthi ngithini? Kungaba mina ngenzeni ke manje ke mfowethu? Ubona uma uzongibuza indaba yokuthi ngashisa ibhasi, awazi ukuthi kwakwenzakaleni. Wena ke unalo ithuba lokuthi ke manje ungasichazisela ukuthi yini eyenzakala? Uyabona mina bengishayela amabhasi. Bayazi abantu abasebenzisa amabhasi njengoba wazi. Uyabona uma usuka la eBosman layishi ePark Station njalo njalo, mhlawumbe eCape Town or uya eKZN or eEastern Cape njalo njalo. Ngange-Eastern Cape mina la ngaye kakhulu ukushayela ibhasi. Ngangizwa ngithini? Kuzwa kahle mfowethu. Kusho ukuthi ke uyabona amaXhosa adelela kakhulu amaXhosa. Uyabona uma usuka nawo la eBosman azothi hey tata, yo mani tata siyakuthanda mani tata, uqhuba kamandi tata siyakuthanda. Hambe indlela. Izothi mayidlula la koMaritzburg esekhomba ukuthi manje asedonsa umoya wa-16 K. Njengoba bethi tata siyakuthanda azoshintsha. Azothi Mfondini, khawuqhube kahle mani, yintoni ingxaki yakho mani? Sizabetha mani Mfondini. Yintoni ingxaki yakho mani? Yabo, aseyakushintshela wasathi ukuthi yetata. Kusho ukuthi ke nami ngihamba nala maXhosa seqala ukudelela. Hey mani, khawudlala unkakankebe mani, khawudlala nje imboqo mani, hey mani. Ibhasi iphuke endleleni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa mfowethu. Ayiphuke ibhasi wena. Bese ngifonelana uMasombuko ngoba ngihambe ngayizolo. uMasombuko awuzothatha laba bantu. Mina ngisale nebhasi ngizolinda imakheningi. Bahamba abantu. Kanti ukhona omunye umuntu ulele ebhasini. Mina ngithola abantu sebethathwe le bhasi ezoshintsha. Baphelele. Mayevuka lo muntu axabane nami. Hawu. Ngaba kwaba sona izathu sokuthi wena lo muntu axabane nami ke lo muntu wena mfowethu kanti inyanga lo muntu yabona. Yebo mfowethu. Mayevuka lapha athi hey uthena ungangivusanga ngoba luxanduva lakho kuba ucheckisha ukuba kuselanga umuntu ebhasini. Ngithi mina ndoda uxanduva lami ukuqhuba ibhasi mina kusoxanduva lami ukuvusa abantu abalele. Uyabona lo muntu mfowethu salwa naye kwaku7 ekseni kwaze kwashaya u11 emini kushana naye. Hayi khona mfowethu. Ngaze ngambulala ngo11. Hayi bo. Mangimbulala wafa ngamthatha ngamkhosa ngale kumgaqo ngalala. Ngapha ngakusasa ekseni ngavuswa uye wavuka lo muntu. Uyangizwa ngithini? Ngimbulala amahlandla amathathu lo muntu. Hayi khona. Ngambulala ukuqala ngivommbulala okwesithathu. Kulokhu kwesithathu uma sengizombulala njalo masilwa ufuna ukulwela ukuthi angene ebhasini, angifuna angene ebhasini kanti kunesikhwama sakhe. Uyabona? Yilapho mase ngimbulele lokwesithathu ngathi ake ngobheka ukuthi esikhwameni sakhe yini mhlawumbe iyo lento emvusayo. Uyazi kwaphuma nesikhwameni sakhe? Waphuma lento esikhwameni sakhe. Yini manje lokho mfowethu? Kwakuamandla akhe lawa ethwele ngawo lo muntu. Wawulwa nalento sonke isikhathi? Sonke lesikhathi. Ngayithatha-ke lento ngayifaka apha esikhwameni sami. Ngamthatha ngamfaka ebhasini, ngamshisa nebhasi. Ngayishisela lokho-ke ibhasi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungahleki ngoba lento ngikhuluma la iyangicasula lento le. Bayona sokuyizaphi wena lento? Lento phela manje seyisebenzela mina manje. Seyiyangivikela nami. Iyo yakwenza ukuthi ushise ibhasi yona lento? Yonke into engihamba khona manje. Ngisho imali lento iyangisa. Uyabona nje lama singabheka mhlawumbe khona imali ekhona. Hayi khona. Ake sibone. Uyabo? Ulambile-ke nje uba yenza kanje. Uma esuthu ukhiphe amaphepha, ukhiphe ama-200 rand kodwa